Sanibona, phinde nginibikelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge umuhle obabazekayo, othandekayo, oyingcwele, owesabekayo, umninimandla wonke. Sibonge ukusigcina, sibonge ukusiphilisa, sibonge ukusihlenga, sibonge ukusithanda, sibonge ukusivusa, sibonge ububele, sibonge uthando, sibonge umusa, sibonge umngcwele, sibonge konke uNkulunkulu asenzela kona ngaso sonke isikhathi. Ngithi udumo maluye kuyena, umkhulu wesabekayo ongabonwayo. Namhlanje bantu baNkulunkulu hlezi sikhumbula ukuthi lapha emhlabeni sihlalela ukusebenzela imiphefumulo yethu, sihlalela ukuzikhandla, sihlalele ukuzilungisa ngokuba uKristu ebuya uzolanda ibandla lakhe. Ibandla lakhe elingumlobokazi, elingumakoti. Ngabe ibandla lenzani njengamanje? Ngabe ibandla liphila mpiloni njengamanje? Ngabe ibandla liyayilungisa yini noma ibandla lilele? Ibandla liyayilungisa yini noma ibandla layingcolisa? Ibandla layingcolisa yini noma ibandla lisuke ebukhoneni baNkulunkulu? Ngoba kulesi sikhathi sokugcina bantu baNkulunkulu sonke siyabona ukuthi sisey'khathini sokugcina, kukhona abadukisi bezikhathi zokugcina. Lapho esho khona incwadi kaThimotheyu ukuthi kukhona abazoba bazigabisayo, abathanda imali, abangalaleli, abangabongiyo, bonke abantu kukhona konke kubantu baNkulunkulu okukhona. Siyabona ngezinkomba ngezinto ezenzakalayo, ukuhlaseleka spiritually, ukuhlaselwa ubuthakathi, ukuhlaseleka ngazo zonke izindlela, ukuthi akusekho normali njengamanje, akusafani njengenkinga nje, ayi just inkinga nje izodlula. Cha cha cha, konke sekudlulile, sekudlulele, seku-10 times manje, 20 times, 100 times. I-level yemimoya engcolile ekhona lapha emhlabeni isidlulela ngale ndlela ukuthi osekusele nje manje ukuthi iy'veze, because ikhona iyalwa spiritually futhi inonye futhi inamandla. Sekushoda ukuthi iy'veze manje physically ukuthi kahle kahle nangu mina okuliswayo, kahle kahle nangu mina obhekene nawe, obhekene naye, kahle kahle nakho ukuthi nokuthi. Siphila esikhathini lapho khona abantu baNkulunkulu kumele sihlale njalo sizilungise endleleni, sizicweca, ngoba lonke uhlobo lemimoya ekhona njengamanje izola. Ngifisa ukuthi siqonde ngalo myalezo nje umfishane ukuthi uyiliphi ibandla wena? Uyiliphi ibandla umthetho wakho? Angifuni ukuthi engqondweni yakho uzitshele ukuthi ngibandla leZayoni, ngibandla lamaNazaretha, ngibandla lamaKrestu, ngibandla lokuthi. Ngifuna ukuthi wena ngibandla likaKrestu, ngibandla likaKrestu. Ngokuba ibandla likaKrestu, mothi mina ngingumKrestu, kusho ukuthi ngingogcotshiweyo nokhethiweyo kaNkulunkulu. Ngoba uKrestu unjalo. Igama elithi Jesu Kristu, igama elithi Kristu lisho ukugcotshiweyo nokukhethiweyo kaNkulunkulu. Wena uyiliphi ibandla? Hhayi mina ngikhonze eZayoni, mina ngikhonze eShesha, mina ngipostoli. Konke lokhu akusho lutho ngaphambi kaNkulunkulu. Konke lokhu akusho lutho ngaphansi kwezulu. Ngoba it's just i-domination, it's just uphahla nje okhothama kulona noma oba ngaphansi kwalo ngaleso sikhathi. Wena uliphi ibandla futhi wena uthembeni? Ngoba njengamanje sekuyikhathi zey'khukhula, njengamanje seyikhathi zezimpi, njengamanje seyikhathi zobumnyama, seyikhathi zendlala. Umbuzo kumele uyibuze wena ukuthi kuzothi kufika zonke izingqinamba uzobe ukephi, uzobe uthembeni? Kufika iy'khukhula uzokhuleka kubani? Kufika imvula enkulu uzokhuleka kubani? Kufika indlala uzocela kubani ukudla? Amanzi aphenduka igazi uzokhala kubani? Ilanga lishisa kakhulu uzokhala kubani? Uthembe bani? Uthembeni? Sisesikhathini lapho khona abantu baNkulunkulu kumele uyibuze ukuthi uyiliphi ibandla, because uKristu lapha emhlabeni uzele ibandla lingumlobokazi ozingcwelisayo, ombethe ilineni elicolekileyo, eliyizenzo zokulunga, because uNkulunkulu ufuna ukuthi sihambe ngezenzo zakhe in our daily lives. Sihambe ngobukhona bakhe, sihambe ngesiyalezo sakhe kuyo yonke into esiyenzayo usuku nosuku. Abantu esiphilisana nabo, izinto esiy'bukayo, ukudla esikudlayo, iy'ngubo esiy'gqokayo, zonke izinto siveze ukulunga kwakhe, siveze inkazimulo yakhe, siveze ubukhona bakhe ngaso sonke isikhathi, ngayo yonke indlela. So lapha emhlabeni uKristu uzolanda ibandla lakhe elingabantu abenza intando kaNkulunkulu. Akaze uzolanda i-denomination thizeni ngenxa yokuthi mhlawumbe ikhonza ngeSabatha, ngenxa yokuthi mhlawumbe bona bazila njalo, ngenxa yokuthi mhlawumbe bona baye emanzini, ngenxa yokuthi mhlawumbe bona benza ukuthi nokuthi. Cha, uzele ibandla okungabantu abenza intando kaNkulunkulu. Uzokucosha lapha nalapha nalapha because scattered kakhulu, sihlakazekile, sisaphazekile. So wena uyiliphi ibandla? Ngelinye ilanga abantu baNkulunkulu, abantu bakhala ngabafundisi babo.
Hawu umfundisi wethu akasifundisanga nje ukuthi ayifuneki lento ezulwini. Hawu umfundisi wami akasifundisanga nje ukuthi ayenziwa lento. Hawu umfundisi wayekuvumela nje wayesho ukuthi hayi ngwane abazalwane phela emsebenzini kuyaphoqa ukuthi ugqoke ibhlukwe. Hayi ungaligqoka-ke mzalwane akunankinga. Hawu phela kumele nibe bahle ngoba phela uma umfundisi yena uyaluka wenze zonke izinto ekhanda. Hawu phela besintsha yonke nabonke abantu abafunda kuyena babonele kuyena bese hayi yonke into shuthi right shuthi singakwenza lokho ngoba umfundisi uyakwenza ngoba uba umfundisi akasho lutho uyakuvumela lokho shuthi sonke singakwenza. Uyiliphi ibandla? uKristu ufuna ibandla elizoma firmly emthethweni ukuthi nomfundisi ekwenza lokuyana mina ngeke ngize kwenze ngoba uNkulunkulu ushilo. Sisesikhathini lapho khona it's all about ukuthi uJehova utheni. It's all about ukuthi uNkulunkulu utheni not ukuthi umuntu utheni. Not ukuthi imicabango yakhe itheni nokuthi ufila engazi ukuthi because uNkulunkulu asimkhonzi ngemizwa simkhonza ngemiyalelo yakhe. Remember ubaba Hezekiya kuthiwa kalale ngohlangothi olulodwa unyaka wonke. Imizwa yakhe izothi awungeke unyaka wonke kanjani because kuba buhlungu. Imagine just ubusuku bubodwa uzolala ngesayideni lodwa ulele embedeni ulele kamnandi ucomfortable. Yena ezolala phansi ngohlangothi olulodwa unyaka wonke. Imagine lo muntu uzodla kanjani. Imagine lo muntu uzoya kanjani endlini encane. Imagine lo muntu uyageza kwenzakalani ngempilo yakhe. uNkulunkulu asimkhonzi ngemizwa yethu kodwa simkhonza ngesiyalezo sakhe. Simkhonza ngendlela yakhe, simkhonza ngendlela ethandekayo kuye, simkhonza ngendlela afuna ukuthi akonze ngayo, ngendlela ezomkhazimulisa. So uyiliphi ibandla? uKristu uzele ibandla enjalo. Azothi methi left ungathi ukuthi awu left kangakanani xhuma uthi left. Azothi methi right uthi yebo Nkosi. Because uNkulunkulu we-command njengoba niyayimyelela ama-commandment. Ufuna ukuthi agcinwe ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ungazikhothamela ungazikhonzi. Ungaliphathi ngezigama likaJehova. Ukhumbula usuku leSabatha ungcwelise mongaligcina iSabatha angazi ukhonza bani because iluphawu lobantwana baNkulunkulu. Moseba usaphinga usafeba usafisa indlela yamakhelwane angazi ukuthi ukhonza bani. Uyiliphi ibandla? Uyiliphi ibandla? Yes uhambile watasha wafaka ingubo zakho wagqoka wamuhla nje. Uyiliphi ibandla? Ngoba ayosala amabandla asale kanjalo. Ama-denomination ama-building amangaka ayosala kanjalo. uNkulunkulu ufuna ibandla lakhe kuwena. Because ithempeli langampela abantu baNkulunkulu akuselona lesisakhiwe saba nama-class saba nayo yonke into ngenxa yokuthi imali bikhona noma abazalwane bekade bekho-operator nani. Isakhiwo nethempeli elifanelekile idokodo lakho uqobo lwakho ngokwenzani ngokulalela nangokuthobela uNkulunkulu because uNkulunkulu usho njalo ukuthi idokodo lami noma ithempeli lami eliyilo ilabantu bami nabantwana bami abangilalelayo bangithobele ngoba ngokwenze njalo that is where umpraise uNkulunkulu, that is where udlulisa izwi lakhe, that is where umkhazimulisa uNkulunkulu ebese la ethempelini lakho noma lapha emzimbeni wakho bakwazi ukuthi abantu bambone uNkulunkulu bakwazi ukuthi bakutshele inkinga zabo. Bethi bekutshela inkinga zabo uguqe ngedolo bakhulekele. Because ithempeli indawo yokukhuleka ngithi, ithempeli indawo yokubuyisana noNkulunkulu ngithi, ithempeli indawo yokufunda ngithi. So if ithempeli lakho lizoba idokodo limakamoya kaNkulunkulu uyothi uhamba noma endleleni so umuntu kaNkulunkulu secela ukuthi usikhulekele uyithempeli umthetho wakho. Hawu Nkosi yami ngaze nganenkinga uyithempeli umthetho wakho. Hawu Nkosi yami ngingenze njani yazi ngiyafisa ukuya kutshwala ngiyacela ukuthi ungisize uyithempeli umthetho wakho la khona abantu bekwazi ukuthi bakhuleke khona. Mayibona wena athi yazi kuneverse ade ngilifunde nga-understand sicela ukuthi ungitshele ukuthi lisho ukuthini. Hawe mangicela sizoma ungisize yazi nami ngidinga usizo kanje uyithempeli umthetho wakho wena uqobo ngokulalela uNkulunkulu ngokuthumeka ngokwenza intando yakhe le uKristu ayizelayo abantwana bakhe lapha emhlabeni. Uyithempeli ngendlela ethandeka inkosi nefanelekile nangendlela uNkulunkulu ayaleza ngayo nafuna ngayo. Kuna konke abantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uyiliphi ibandla wena? Uyibandla likabani? Because akhona nawa Sathane agcwele maningi kakhulu. Akhona abuso wemimoya agcwele maningi kakhulu. Akhona abuso bomnyama agcwele maningi kakhulu. So umbuzo uthi uyiliphi ibandla wena? Ukhonza bani wena? Ukhonzamela bani wena? Wenze kabani intando? Ngonze yakho? Wenze ingane zakho? Because wonke umuntu wenza intando kaNkulunkulu wakhe. If uNkulunkulu wakho uNkulunkulu wesizwe uzowenza intando yakho ukuthi njalo uhlalela ukuthi udle wena. If uNkulunkulu wakho umyeni wakho uzowenza intando yakho ukuthi njalo uyamlalela ngisho emethi asiye enkonzweni uthi kulungile baba. If intando yakho uNkulunkulu ongumdala amazulu nomhlaba uzomlalela kuyona yonke into. Methi ungakwenza ukuthi ungakwenzi. Methi enza ukuthi ukwenze. Mekuyaleza eshishona ngapha ushone ngapha ukwenze ngendlela ethandeka inkosi nakuyaleza ngayo. Uyiliphi ibandla? Ukhonza bani? Mina ngithi abantu baNkulunkulu sibe ibandla laKristu elizelayo uzolanda lapha emhlabeni. Ibandla lenza intando kaNkulunkulu. So isiqalo sakho konke ngoba izinkulu ezimnandi indaba zombuso zithi phendukani.
ngombuso wezulu osusondele, nihlenkwe, nisindiswe, nibhabhadiswe, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Ungakuphuca leli thuba lokuthi ukwazana noKristu, ungakuphuca leli thuba ukuthi wazane noNkulunkulu, ungakuphuca leli thuba lokuthi uphenduke, usindiswe, ubhabhadiswe, ufumane ukuphila okuphakade. So uliphi ibandla? Mina ngithi sibe nebandla laKristu. Ungaxwayi ukuthi hayi phela akuyena umfundisi wami ngeke ngimlalele. It's not about umfundisi wakho, it's about the message. It's about umyalezo wakho. Ngoba ngeke ufike ngendlela ocabanga ngayo nangendlela othanda ngayo, uzofika ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi ufike ngayo, as long as izofinyelela kuwe kuze angabikho ozozilandulela ngomhla wokuphela. Imiyalezo iyaphuma isabalele ku-YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, emabhodini, ko-TV, kuyashunyela njalo day in day out. Kukuwena-ke kodwa ukuthi ulalela bani, kukuwena-ke futhi ukuthi uyibandla likabani, kukuwena. Konke kulele kithi bantu baNkulunkulu. So masikhole, simfune uNkulunkulu esetholakala, simbize siseduzane, sibe ibandla lakhe uKristu alizelayo ukuzolilanda. Khumbula incwadi isambulo, engizocela nje sifunde kafishane isambulo chapter 12, ibandla likaNkulunkulu, ibandla likaNkulunkulu. Owesifazane noDraco. So siqala lapha kuvesi 13. Kuthe uDraco esebona ukuthi usephonse phansi emhlabeni, wazingela owesifazane owayezale umntwana wesilisa. Owesifazane wayesenikwa amaphiko amabili okhozi olukhulu ukuba andizele ehlane endaweni yakhe lapho ondliwa khona isikhathi nesikhathi nengxenye. Nenyoka yakhwifa kwaphuma emlonyeni wabo emva kowesifazane amanzi kungathi umfula ukuba imukise nomfula. Umhlaba wamsiza owesifazane, umhlaba wakhamisa umlomo wawo wawuminza umfula owawukhwifa uDraco ngomlomo wakhe. uDraco wamthukuthelela owesifazane wamuka wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe, labo abagcina iminyalo kaNkulunkulu abanobufakazi ngoKristu Jesu. So uSathane uhlalele lokho njengamanje ukulwisa ibandla. If ungakalwisa angazi ukuthi uyiliphi ibandla. If ungakabe sempini, uhlaseleka spiritual, uhlaseleka physical, uhlaseleka, angikhulumi ngeinkinga lezi ezigeneral just because wena uwestile imali yakho usuzothi hayi phela ngiyahlupheka imali ogibela kunayo, cha wena uwestile. Ngikhuluma ngama-challenges deep mina abantu baNkulunkulu. Ngemimoya ngempela, principalities, hlasele caca ukuthi ngempela kumiwe nami la. Ngisabathe kumiwe nami. Kukona konke abantu baNkulunkulu uyiliphi ibandla? Ngifisa uzibuze lo mbuzo. Ngoba ibandla uKristu alibuyelayo izolanda, noma uyibandla nje lasenkonzweni yakho, lasesontweni yakho uzolibela uposta ngalo, awu siyacula, awu nayo program, awu senza ukuthi nokuthi. Uyiliphi ibandla? Mina ngithi asibe nebandla laKristu, masikhole, sisindiswe, sibhabhadiswe, ungene emanzini emfuleni ecwele ehambayo, bese ufumana ukuphila okuphakade ngothando nangobela inkazimulo kaKristu Jesu. Nkosi ibe nani nibusise. Hlala nazo sezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok uLihle Themba, Facebook uLihle Themba Mzobe, Instagram uLihle Themba with I am Mzobe, kuWhatsApp uLihle Themba kuYouTube uLihle Themba Mzobe. Hlala nazo uNkulunkulu azizonde sona, uNkulunkulu abuthanda ubungcwele. Ibe nani sibekele njalo, silungiselele imphefumulo yethu abantu baNkulunkulu khona sofuna ukuphila okuphakade manje uze kuphakade. Amen.